uMayeni sithi mangabe simsola ngokuthi fanele kube nokuphilelana phakathi kwabo babambisane avele aduba athathe imithwalo yakhe ahamba aye kubo afike ney'ngane. Nihlulile le nto lapha nje egcekeni yokuhlanganisa thina sisodwa. Angiyona ingane yakho mina. Siyezwana? Mina ngunkosikazi wakho njengoba nawe uyindoda yami. Wena uma ufuna ukukhuluma nami, ngibize ukhulume nami kahle nami. Musovane ufike udilike njengoba mina ngeke ngize ngiyenze leyo nto. Azengithi sisindoda kanti idaka uthando lika number 5. Ukwazi ufike udelela ungakhulumi kahle nami. uMayeni will never accept ukuthi she's wrong. Uma ngabe sesimfake ekutheni wrong, Okuphi okurong engikwenziwe manje? uzokhuluma njengoba ekhuluma. Umusa weyiqili babhema. Ngiyamazi umusa ukuthi uyinhloboni yomuntu. uMayeni emakhosikazi nami nje uyena kakhulu ohluphayo ngembuzo. Into expected nje le. Fanele uMayeni njalo abe nento ayishoyo engiphatha kabi engangihlali kahle. So uma ngase ngigcine zonke izinto ezisho uMayeni engqondweni yami, I'm sure ngingafela endleleni. Isicefa ngizwani naso. Uzodlala udlala lo mfana. Ungalinge nje mina uzongidisrespecta ngoba naku mhlambe ngibona ukuthi sowungona. Ngeke ngizitholele nami umuntu. Ngithi yabona njengoba ushona le. No hayi. Usibani bani namhla. Ngibo wena. Can you imagine? Hayi into engezenza ke le. Shiba ngiganiwe after wena. Mhlawumbe ekuganweni kwami kukhona izinto engizenzile zakulimaza. Ngifuna ukuzwa la ngenze khona iphutha ngilungise kubonakala ukuthi kuyeka kanjani phambili. Kufanele ukuthi ungigeze. Indlunkulumo uMayeni iyathanda ukuncokola kakhulu. Sinobudlelwano obunjalo ukuthi kwesinye isikhathi noma eselwa futhi uzibeka ngaleyo ndlela asuke encokola ngayo.